Umnyango wezobulungiswa usungule uhlelo olubizwa ngeUnder the Tree Dialogue Against Gender-Based Violence and Femicide, okwethenjwa ngalo ukuguqula indlela yokuziphatha kwabafana kanye namadoda, nokuyinto egcina iholele odlameni lwezobulili. Yize ungqongqoshe wezobulungiswa uRonald Lamola eluvikela loluhlelo obelwethulwa eUpington eNorthern Cape, iningi labantu limanqikanqika. uMeshia, Shamelon, Genevieve bayingxenye yabesifazane besifunda iLower Orange River ababulawa ngesihluku unyakenye. Lezi gameko zashiya abantu base-Uppington bebamba ngezansi. Abesifazane balendawo sebehlala bethukizanya. Nakuba bewemukela lo mkhankaso kahulumeni, kepha bakhala ngokuthi engabe uzobonakala yini umthelela wawo. It won't change anything. Because the same thing happens every time, over and over, and nothing happened. No one take action here in Uppington. Every time, every day, another woman was getting murdered. Lo mkhankaso ubhekiswa kwabesilisa nabafana. Kunethemba lokuthi kuzokuba nezinkulumo mpikiswano zokuguqula indlela abaziphethe ngayo nenkolelo yabo egcina iholele ezimpini ezihlobene nobulili. The dialogue we're having here, I'm not sure it will work, but I can tell you it won't work, but it will be awareness amongst the guys. You see the men. Ungqongqoshe wezobulungiswa uRonald Lamola ukholelwa ukuthi izinhlelo ezifana nalolu zingase ziqede lesihlava sodlame oluhlobene nobulili. And it also enables the other members of the community to also understand that they also have a role to play on this kind of matters. It is not only a matter that belongs to the victim. It's a matter for the community, it's a matter for society. Sekukaningi izinhlangano zomphakathi zinxusa ukuthi siqiniswe isandla kobhongoza bodlame oluhlobene nobulili.